Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umntimanti mabuya ubamba olunye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Burberry King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Welcome Dlamini, my son, Shandere Bobo. She Popo. She. Take me to Kwabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umntimandi umabuya ubamba olunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Itshelile abantu bazojikela ongiphikisa. Yazi welcome ukube mina nawe besingenabo abantu sobabili. Sasingeke siuthole umshado la emgaqweni. Ya ukube sasisingile sasingeke siuthole la emgaqweni because laba sihlangana nabo cha bonakele kakhulu. Kabuhlunguni umuntu ongamthatha umenze lutho. Hayibo. Sister, sanibona my brother. Hayi man. Sorry man. Ngicela ukubuza niphuma la ngaphakathi esontweni nani? Yes, but yeah siyadlula. Oh okay. Cha ngicela ukunibuza nje a few questions bese mase ngiyantetela ungadino nje yami. Asinasikhathi. Ngiyacela. Isikhathi samanye isikhathi. Yeah, awuvethe indaba waphuthuma sisomubani kama lami Lesego. Lesego. Lesego my brother. Lucky. Lucky mfethu indaba mfethu wanyanya kanje mlakashe mfethu indaba. Asinasikhathi. Yini uphuthumaphi? Asinasikhathi. Sikuya la siyakhona njengoba siphuma esontweni wena. Niphuma esontweni? Yeah. Sure. Imaki ngicela ukunibuza nje a few questions Lucky bese ngiyamtetela ngoba nathi siyongena manje esontweni. Yeah, umfundisi ungwenya ngathi usefikile. Sister, I want to know from you, are you guys dating? Yes, you're dating. Hayibo ungathini uyithandayo ngobhuti Lucky? Okay, like so loving, caring, yabo. Awunjayabi. When is it? So guys, do you want to start trading but you don't know where to start? Pocket Breaker makes trading simple, even for beginners. With social trading, you can copy professional traders. Just choose a trader from the leaderboard. Set your limits and their trades are copied automatically. You earn alongside experts without making decisions yourself. Pocket Broker also gives you ready-to-use trading signals. Each signal shows you timing, direction, strength, and expiry. Trade consistently and get rewarded every day. Start your trading journey today. Use the promo code CMTV2026 and trade smarter with Pocket Broker. The link is in the description. Tango. But siso ikandale recruitment. Kandale recruitment. Awunjayami. Wena my brother ungathini uthanda ngosisi? Njengoba uyazibonela la mfethu nje yonke into eyenzayo nje she is consistent. Yeah. Hayi ngiyakuzwa. So Uyazibonela nje. So la isontweni beniyothandazela le relationship yenu. Exactly, yes. Utheni umfundisi ungwenya? No, it's not something to worry about. But yeah. Yonke into ihambe kahle. Yeah. My brother, I want to know from you mfethu. Mhlambe uma ungathi mase sibeka iscale la, sithi ne scale of 100, ungathi wena umthanda ngana my sister? 10. Obvious. 100. 100%. 100. Asenze kube 100. In a scale of 100, shoot umthanda 100. 100%. When in a scale of 100, shoot my sister umthanda 10%. More than 100. More than 100. Okay. In a scale of 100, when uthemba kangakanani? In a scale, I would say 95, yeah. 95. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kasisi? Ayekho. Akekho ne? Ucabangi. Ucabangi. Angikalungi ne? Yeah, we've been dating for 9 months. Ne? Njayami. Ikhona into ofisa ukuyixolisela kuma sister mhlambe owayenza ngaphambilini and then wangasithola isikhathi sokuthi uyixolisele? Ayikho. Yazi why ngikubuza? Ngindiright. Yazi why ngikubuza? Yeah. It's Sunday today. Ngenzela ukuthi ube uklineke
uhlambululeke ube fresh njengenje yami iphuma esontweni uyayibona lonto Yeah. ukhona nomunye umuntu ukhona into ofuna ukuyixolisela ke Hayi ayikho. sure Ayikho. Ngisho 100%. sanana Into engiyifunayo khona la ngabe ngisafunana okunye. Nje. okay sister Yeah. sister Yep. na sister ungathi in a scale of 100 ubhuti umthemba kangakanani 100%. wena usithemba kangakanani Ngiyasithemba also. in a scale of 100 100. ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kabhuti Hayi kanti lutho. Lutho. my brother uyamuzwa ukuthi akekho Hayi yasho ngiyamuzwa. sister ikhona into ofuna ukuyixolisela kubhuti before nje kwenzakala inani before nize nichata Oh, like I'm very pure. Yazi nasosontweni bashila namhlanje. mambele Very pure. hayibo mina ningabantu abaphiyo Yes. no mfethu ngicela umhage mfethu umtshela ukuthi uyamthanda uphiyo lo muntu pure dedela ingane manje uqinisa kangaka mfethu ngoba ihage nje fanele iqaqa Yeah, pure sure Yeah. no ayikho inkinga bafethu nami nginganibambezeli kakhulu but Yes, before I let you siyahamba. yes but before I let you guys go kunento esenzayo la kuthiwa loyalty test loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds njengoba nasiswami upure nasesontweni bethu upure shuthe ngeke ube nankinga ukushintshana nefoni nomuntu wakho opure naye akunika ifoni yakho epure si check on WhatsApp Facebook Instagram I'm ukuthi jahile. Baby, are we not going? Sofika manje. danki njami 5 minutes. Like, it's Thank you. late. 5 minutes nje ngabe seqedile. nayike out ke nayike out engizwana naye nayike out represent ama out sister indaba manje Ngiyasema. yini ufuna ukubambelela etsheni kwenza njani ufuna ukuhlala phansi okay mnike isikhwama sakhe dog mnike ungamkhipheli uzoyikhiphela So, ngiyenzani? ukhipha ifoni No. lethe yakho dog sister yini Ngicela usicheke ngeyakhe. so check yakhe neyakho soyichecka kanti indaba sondela welcome Ngiyasema. upure sister musuku No, mnikezi. ngicela ume ngala siswami ama brother waza ngala umiye kuma isitho waza ngathi ufuna ukuba seyihlahleni waza ngala phinda indaba manje okay siqale ngefoni yakho khona kuzoshesha uyithole back No, mine is fine, I know. yours is fine showcase thatha imali awunjaya buku injaya mi kuphi 5 rand pound lelo asiqale ngeyakho uphiwa ngithi naw lanking siqale ngana injaya mi pure awuvule indaba utatazela nje yini Uzongena WhatsApp. cha vula le phone mina ngizozenzela Fethi indaba fethi ithini kwangathi unempilo Hayi alutho. sister ngicela ume la cela ufake isikhwama sakho bamba Beba ngisiyazi ngiyathanda. kahle Come ngancane like itu. oh no WhatsApp okay mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama labanye abafana labanye amantombazane la yifebe ungitshela ngoba leyo kahle oh ngoba lezo yifebe lezo yize zobe iqoqoda umuntu wakhe ngizothi ngithini okay all right guys we're on WhatsApp right now when you are about to type that Shondes type lapho uthi I love you dog wena njengoba out here pure kanje akushela amanye amantombazane Ngisheni. sister type phela Come out. Wait. What? shit sister ungaqala uthatha telefoni ima ngena ngifundele leli gama leli lalesifebe funda igama funda igama ubani igama sicela ukwazi igama kuqala Angambambi. Wangikhetha so. ina umusilokhu sondela Umuntu wami. khuluma ufuna ukuthini kubanika igama leli Usondele eduze. sister ubanika igama le picture Ngithanda. yeah Umngane wami lo. Kima ngithanda. Umngane wami. ucathule sister ubani uthanda Uthi usuzenza. ngiyenzani Wenzani manje? Kima ngithanda. ima sister wo ngena wazi sibona uthando ngena la ethombeni phela ngifuna ukubona dog ayile ayiphikeki le Akuyilutho, akuyilutho. Umngane wami lona. yazi uzozulinyezwa lezi ingcingo lezi awume nawe sister musuku yazi bafethu yazi ngizoniyeka nishayane mina ngizoniyeka nginisheni bhonyana la mina ngizoniyeka ngibiza Usiyaphi nawe? eh Ubuvela usiyaphi? awuthamba Ubani uthando? Wabona manje uyasixabanisa. Ubani uthando? Uyasixabanisa manje. sister Ubani sister
Ey lo msebenzi ngathi ngizoba yibouncer. Ey wena Hayi uyabona la wenzani la? ninze awuthami Hayi, hayi. bani uthando? Like kimangithanda. Hayi, Ya. uthanda umngani wami bangijwele naye. Sister Musu Mfethu uyakubuza ubani uthando ngabe uyaphendula umngani wakho. Umngani wami. Okay asimfone Umngani wakho. Okay asimfonele ke sibone ukuthi umngani wakho. Why kumele zimfonele? Angithi uthi umngani wakho. Yeah, why kumele zimfonele? Simfuna ukumbuza Bani uthando? Uzothini uma uzongifonela ku-answer phone umuntu wakhe? Sister ngicela ungiphe la manama lawa. Siyokudlala lo mfana lo. Awuthama nginalanga lonke ubani uthando. Shono ngiyafona. Like kimangithanda. Uthanda umngani wami. Yazi sister Like musukulwa. kimangithanda like. Hey sister please man. Please. Bazosibizela amaphoyisa lana. Uzoboshwa. Uboshela ukushaya indoda. Uthe uphuma esontweni wena. Ubani uthando Into sizenza manje. Hey waza simfonele. Uzongizani masokonje? Okay, simfonele lo bitch wakho. Kungazi umuntu wakhe ke uzothini? Vele kufanele answer yena. Khona naye somtshela lo yeah. Ma no sister WhatsApp. If say kubani uthando, mbuza sister. Sister musumshaya. Haw. Wena ushaya ubani? Chaza, ngicela ukuchaza. Chaza wena. Ngicela ukuchaza. Chaza. Yazi umqeda umoya wesonto. Ungenaphi? Umoya wesonto. Ungenaphi? Oh, usuyachaza. Sabanisa. Sister ithi phela. Ngicela simfonele. Khuluma ndoda. Yeah. Ubani? Uba uthando. Ungenaphi wena? Yanzo kushaya. Bani uthando like. Who is Thando? Ungenaphi wena? Hi, ngicela ukukhuluma noThando. Can I speak to uThando? Hello? Ungenaphi wena? Ima, Yabona ukuthi wenzani? angithi uthawu kuyena umuntu wakho. Sibafonele Hello? Thando. Hello, Hi, ngicela ukukhuluma noThando. Thando. Yes. Hello, Thando. Yeah, so ngicela Ukhuluma noThando. uyamazi lakhe. Oh, miss. Ya ngiyamazi. Sis- Baby, Sister ngicela ukubuza ukuthi wena nolakhe ni yini? ngithandana naye. Ubuwazi ukuthi ulakhe nomuntu wakhe athandana naye. Omuphi loyo umuntu wakhe? Hayi ungamkholi unamanga lona. Oh, ufuna ukukhuluma nomuntu wakho? Unamanga lona. Ya. Sister. Ima, sister wozo. Sister musukulwa. Masipho. Uthi my sister la. Uhamorswe. Uhamors wena. Sister, Umasipho. Ima sister. Sister nangu uThando la. Ngifuna ukukhuluma. Oh, Ukhuluma nomuntu wami tu. Ya wena. Sebe. Ungangitshela yeah. Masimba. Hayi. Sister, whoa. Ojwayela namakaka uyangizwa. Sikanyela Uyazwa? sikanyela wena sikhenke. Yeah. Tshela Masipha wena. Yeah, miyeke sister miyeke. Yena liwena. Yeah. Umuntu wakhe Look. What's Mlethela welcome lo. What's wena? Mkomise ngayikolo pha. Down. Yindaba wena. Wena. Nayi pitch yakhe yakhala la. Ipicture wazi ngepicture. Mfethu sisazochecka nefoni yakho my sister relaxa. Oligwala woza ngani? Angizokushaya wena. Donsa ngitshebe zakho. Ngizokushaya mina. Welakhe ngizokushaya. Boss. Ulakhe uyangijwayela ulakhe. Sister musukulwa. Yazi sister. Yabona into siyenza. Qocathula. Let's ifoni kalakhe. Qocathula. So sazoqhubeka ujole nalo nje umbone lokuthi akufabele qocathula. Hayi. Yini? Yekela Mniki ifoni yakhe. Samfuni. ngokhuluma nawe. Okay, wazokhuluma ke. Wazokhuluma. Khuluma naye. Imali lapha. Ngokhuluma. Exact imali lapha. Ngetsa so. Why? Lona suke phela Akubheja lo. Akubheja kibo ma. Yeah. Sapota kimme wa house park. Yeah, sister musukulwa. Usapota uma wakhe mbona nje. Okay, yikho wenza nje. Kibo ma akwazi ukuthi Awuthami. Okay, ngwanama. Awuthami, ngicela ukukunika ithuba nawe ucheck ifoni yakhe and then mesizayilungisa lento. Mfethu sure. Noma singasayicheka ifoni yami. Why? Why? No, sekusona sekeni. Samfuni. No, ngisamfuni ekani. Okay, naye no, naye kumele decide phela kumele check. No. Uya. I'm loyal ngiyazazi nje. Why wenza kanje? Let's check ifoni yakhe man. Angithi licheckile yami. Yeah. Check Sister ngicela ubambe kanje. Bamba la. Ngizocela uvule le phone. Hey, uyapi kulakhi? Uthe usamfuni nje why? Sister kantini? Uzozuphula nalesi. Yakhe ifoni. Ngicela uvule. Check yakhe. Ivule sister ngithi awusamfuni vele. Ivule ngeke ube nankinga. Noma ngathola vele ngithi awusekho kuyi. Ivule mntakama. Ivule wazi. Vula ifoni. Uyayivula. Ivule sis. Yeah, ivule. Woza. Yabona ke? Like in. Vula ifoni. Uyamthanda uyakuthanda ulakhe. Vula ifoni. Muslo thothomela lana. Sister ungazo.
Was. Wehlisa umoya awuthi mbamba. Iya ku WhatsApp. Okay. Ungangishiyi. Yeah, now. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama labanye usikhotheni la ungitshela ngoba yibo bazobe phepha umuntu wakho. All right guys, we're on WhatsApp right now and we're about to type the trendiest. Type lapho uthi I love you. Siswami khuluma iqiniso. Ujoyela noba wena. Ngiyamthanda umuntu wami. Vela mina. Vela wena delete lapho utype uthi sex. Musukubaleka. Yeah. Yeah, unokuyicela sex kweni type lapho dog sex. Sister khuluma iqiniso wena kanti uzikhipha ngakho. Umuntu wami yazi. Vela wena. Yeah. Delete ke lapho. Type uthi money. Khuluma iqiniso. Manje wena abanye abafana abakufuni musuku khuluma iqiniso. Baby kopa tshwarelo. Abani si? Shu, lokuyibonela mputo wami. Shit. Ima buya. Ngena la ku media. Ngena lapha ethombeni ngifuna ukubona ukuthi akamsendeli mhlawumbe ithombe right. Ngiyashirana nama. Ima wena. Ngiyashirana manje. Awume malapha sabuka le ithombe lezo. Hey, musu awume sabuka ithombe la. Awume. Phela nawe Uyabona awubona sabuka. Usubukani? Awubona sabuka. Usubukani manje? Awubona ngisabuka. Usubukani? Awubona sabuka. Hayi. Angizama ukusiza la. Hayi. Phela mina sibuka. Sayithi phela. No, Sixabanisa la ndla. welcome buka. Usewena something. Awume wena. Yazi uzogibeza relax. So wena sazoqhubeka ujwele nalo nje. Okay, Sixabanisa. Awuna kancane. Yasixabanisa. hawu. Wena why ufuna ukulwa nami? Lazi mntana lona mfethu. Ngizama ukukusiza la wena. Hawu. Awuthami. Hey. Up, look. Aw relax. Relax. Ufunani vele wena? Sister ngizokunika ifoni yakho manje. Awuthami sazoqhubeka ujwele nalo njengoba umbona. Miyeke down. Awuthami, usazoqhubeka ujwele nalo njengoba umbona ukuthi wenza nje. Yini le wenzayo? Wena yini le wenzayo? Wena ujolini? Yini le wenzayo? 50-50 niyajola. 50-50 yani yini le wenzayo? Ngiyacela phe ngiyaxolisa. Zinhle. Ufunani wena? Zinhle lezithombe zakhe. Wena Ptsek. Awuyakubuya nesithombe zomuntu wami wena. Welcome bayeke lapha. Asambe futhi. Ngifaneleni. Wena hey. Yewena. Yewena uyaphi enganeni wena? Ungenaphi wena? Why ufuna ukushaya ingane? Kufanele ngiphi imali mosa bomma. Ngiyaphi wena? Ngiyaphi? Baby ke like Ptsek. yasixabanisa sathane wena. Like Shit. Welcome. Wona uzalana. Shit. Why ulwa nami? Wena lo ubuyaphi velo? like Yabona into Well, ngizotshelwa welcome akushaya yazi. Yani ngizotshelwa welcome akushaya. Welcome mawuqeda ukushaya lo ushaye nalo. Ungishayelani wena? Mfethu. Wena. Awuyeke ingane wena. awuma kancane wena. Sister, hamba. Welcome. Mbambe lo washonele. Hamba sister. Hamba. ufunani kithi wena? Hamba. Siyaphi? Hamba siyaphi? Angithi khamba nomuntu Kuba kasikacabanya kimi uthwaka imtsibi. Like ke uku. Mfethu. Phinda. Welcome. Asambeni bayeke. Take me home wena. Ima miwe nisikhoma sakumaze ngisakaze ngaso ubuso. Hamba sathana. Ngizokushaya wena. Phinda. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile. Andile ngomunye umfana nje mistake